John 6, Jesus says, Jesu uthi if you eat of me uma ngabe udla kimi and you drink of me, uphuza he kimi says you will never die again. angeke uzufe. Imagine somebody telling you you will never die, Cabanga umuntu akutshela ukuthi angeke ufe. but you know that you must die. Kodwa uyazi ukuthi kufanele ufe. But he says you will never die, Kodwa yena uthi angeke ufe. but you know that one day you must die. Kodwa uyazi ukuthi ngelinye But ilanga I come kufanele to you ufe. and say you will never die. Kodwa mina ngize kuwe ngithi angeke What ufe. does that mean? Kusho ukuthini lokho? What was Jesus saying here? uJesu bekathi He says you will never die. bekathi uthi It angeke means you are supposed to die, kusho ukuthi but you bekufanele will ufe. never. If I say Kodwa uthi never, angeke, it means it mayithi won't angeke. happen. Kusho ukuthi angeke kwenzeke. It won't happen. Angeke So kwenzeke. you can think dying from this body is death. Ungacabanga ukuthi ukufa kulo mzimba lo ukufa. Cha, It's not death. akusukufa. It's not death. Akusukufa. You are actually exiting Kahle kahle uyaphuma. mortality, Uphuma enyameni. entering eternal glory. Bese songena enkazimulweni yaphakathi. Eternal glory. Enkazimulweni So yaphakathi. people are afraid to die. Abantu bayasaba ukufa. I mean, no, Jesus says you will never die again. uJesu uthi angeke uphinde ufe. Meaning you are able to face Kusho ukuthi uyakhona ukubhekana death nokufa without fear. ngaphandle kokusaba. What is eternal life? Yini impilo Eternal yaphakathi? life is a dimension Impilo yaphakathi umkhakha. that produces immortality. Lokho kukhiqiza ukungafi. Immortality proceeds from eternal life. Ukungafi kuphume empilweni yaphakathi. Immortality is produced by eternal life. Ukungafi kukhiqizwa impilo So meaning yaphakathi. you must be living in that dimension. Kusho ukuthi kufanele uphile kuloyo You mkhakha. must exist in that dimension. Kufanele ube kulowo mkhakha. So God planted eternal life in our hearts uNkulunkulu utshale impilo because we are yaphakathi all enhliziyweni destined zethu. to die. Ngoba sonke And what did he besibekele do? ukufa. He planted Wayenzani what must nowahlanyela. produce immortality Lokho in kufanele us. ukukhiqize ukungafi kithi. And it's possible for you to die, Enze ukuthi wena ufe. yet you have received the Holy Spirit. Kanti wamkelile umoya. Meaning you must be careful how you handle that spirit. Kusho ukuthi kufanele uqaphele ukuthi uphatha njani. Mishandling that spirit Ungawuphathi kahle lo. takes you to the graveyards. Kumikisa emathuneni. It makes your final address to be the graveyard. Yeza ukuthi ikhala But lakho lokugcina Jesus kube said, if you emathuneni. eat and drink of me, uJesu uthi uma He said, udla you will uphuza never, angeke. you will never, Angeke. never. Asose. So let them come and plot and try to kill you. Mabeze bahlele bazama ukubulala. When you look at this, Mawubheka lokho. remember you will never. Khumbula ukuthi asose nakanye. You will never Angeke die. ufe. This is a dimension, Lona umkhakha. not just the body and the blood. It's a Ayumzimba nje dimension negazi kodwa umkhakha. that produces Lokhiqiza. immortality. Okhiqiza ukungafi. Immortality. Ukungafi. Let's start with John 6, verse 53. Say, I love you, Jesus. Say, I love you, Lord. Thanda Nkosi. Say, I love you, Holy Spirit. Thanda moya ongcwele. People are afraid of dying. Abantu bakusaba ukufa. Yini lento le? Yini lento le? Akusimnandi ukuphila kule nto le. Akusimnandi ukuphila kule nto le. Kunzima, kubuhlungu ukuphila kuphi? Kulo mzimba lo, kule nyama le. Inokugula, inecalekiso, ine-stress, inama-pain. It's not nice to live in this body. Akusimnandi ukuphila kulo mzimba. But yet God Kodwa uNkulunkulu gave us usinikezile unlimited time, isikhathi esingalinganiselanga. eternal life in our Impilo hearts. yaphakathi So the enhliziyweni zethu. moment that enters your heart, Isikhathi lokho kungena enhlizweni yakho. there's no time for doctors, Akunasikhathi time for sabodokotela. consultations. Isikhathi sokuthi uye You are able to kubodokotela. withdraw from what is in your heart. Uyakhona ukudonsa kuloko kusenhlizweni yakho. You are able to use that unlimited time Uyakhona ukusebenzisa lesikhathi lesi That lives in esingalinganiselwanga. Lesi esiphila phakathi to kwawo. annul Ukuthi ususe moments of pain, moments of disappointment. You use what God has put in you usebenzisa lo uNkulunkulu afake face phakathi hard kwakho. times. Ukuthi ubhekane nenkathi to face ezinzima. what? Hard times. Ubhekana nenkathi ezinzima. No one who carries eternal life can be conquered by times. Akunamuntu ophethe impilo yaphakade bese ke anqotshwe inkathi. That's why Solomon says there's Ingakho time for uSolomon athi, crying, kunesikhathi kidding, sokukhala, embracing. sokulala, ukwamukela. Verse 11, but he said, yet Kodwa uthi God has planted eternal life in uNkulunkulu you. utshale impilo yaphakade phakathi You kwakho. see, that clause is telling you ukuthi ungadlula izo zonke mara uNkulunkulu kunento ayenzile kuwe. It's a warning how Isixwayiso. you handle it. Uthi uyiphatha kanjani? Uzobanjwa lesikhathi sokukhala or uzokhona uku-escape through what is planted in you. Ngaloko okutshalwe kuwe. Through what is planted in? Ngaloko okutshalwe Okay, let's kuwe. read that. John 6:53. John chapter 6 from verse 53 Uh-huh. with Amplified Classic. And Jesus said to them, I assure you, most solemnly I assure you. Ngiyaniqinisekisa. I assure you. If I assure you, it means I'm saying to you, I am sure. Kusho ukuthi ngithuke nginesiqiniseko. There's no doubt. I assure you. Akunangabaza It means I ngiyaniqinisekisa. am sure. Kusho ukuthi nginesiqiniseko. Let's go. I assure you, most solemnly, I tell you, I tell you. Ngiyantshela. you cannot have any life
in you. You cannot have any life in you. Angeke nize nibe So you are nempilo kini. already alive, but there's no So wena life in you. uyaphila kodwa uphila kukho kuwe. It's just a soul Nethi nje umphefumulo. subjected under time Ubekwe ngaphasi kwesikhathi inside the body. phakathi komzimba. Let's go. You cannot have any life in you. Any life. Ngeke Ngabe ube yiphi nempilo impilo? yesilwane nani nani, as the book of Leviticus 20 issue. Impilo ye-creature ikuphi isegazini layo. Abanye kunempilo yembuzi kibo. Yes, some of you, your bloodline kuphila impilo yembuzi, because the whole generation was introduced to what? Impilo yembuzi. Yes, le nhlatshelo wayiphuza legazi kwangena impilo yani yembuzi. So Jesus says you can't have any other life in you. uJesu uthi angeke uze ube nakuphila You can't live ngomphefumulo wembuzi kuwe or wenkukhu kuwe. Okay, let's go. You cannot have any life in you unless you eat the flesh of Unless Ngaphandle you kokuthi eat the flesh. nidle inyama. So there's no life in you yet. Akunakuphila kuwe But he wena. says unless you eat. Kodwa uthi uma ungadla, Unless you eat. uma ungadla, Let's go. unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood. And drink his blood. uphuza igazi lakhe. Unless you appropriate his life and the saving merited of his blood. 54. He who feeds on my flesh. He who feeds Odla on my flesh. inyama yami. So it's not food that goes to the stomach. Akusukudla kuye esiswini. Stomach knows the time to be hungry. Isisu siyasazi isikhathi sokulala. But this food does not Kodwa go to the lokudla stomach. lokhu akuye esiswini. So it doesn't feed your mortal man. Akudlisi umuntu wakhe It inyama. feeds your immortal man Kodwa because kudlisa eternity umuntu has got its own wakhe. food. Ngoba ubuphakade nawo kunokudla kwakhe. Eternity has got its own food. The Ubuphakade nawo moment you kunokudla receive kwakhe. eternal life, Ngesikhathi somkela impilo it's yaphakade. got its own appetites. Nako inenkanuko zayo inokulamba kwayo. Cho. Eternal life has got its own Impilo yaphakade appetites. inokulamba kwayo. And the appetites of eternal life are contrary to the flesh. Ukulambela impilo yaphakade kuhlukile kunalo Meaning what the spirit desires, kusho ukuthi lokho it's not what the flesh uyakhalayo desires. akufani naloko inyama ihalelayo. The hunger of the spirit is not the hunger of the body. Akufani nokulamba komzimba. What you put in your body, Lokho kufaka emzimbeni it wakho can take you to doctors. kungakumisa kubodokotela. What you eat Lokho kudlayo can result to white blood. kungaphumela kube yihayihayi. But when you eat from eternity, Kodwa mawudla kuphakade immortality begins to happen now. ukungafi kuyaqala Immortality begins to, you begin to put on, you dress kuyaqala yoma uyaqala. what does not die. Lokho kungafi. What is able to go through it Lokho all. khona ukudlula kukho konke. Immortality can face anything. Ukungafi khona ukubhekana nayo yonke into. An immortal person Umuntu ongafi cannot be conquered by time. akanqotshwa isikhathi. Yes, we pass through these things. Yebo sidlula kule zinto. But remember your heart. Kodwa khumbula God says inhliziyo that yakho. put eternal life in you. uNkulunkulu uthi ngifake impilo That's yaphakade why you phakathi must kwakho. protect your heart. Yingakho kufanele uvikele inhliziyo yakho. Protect your heart by all means. Vikela inhliziyo yakho ngazo zonke indlela. Don't allow things to disturb your heart. Ungavumeli izinto ukuthi ziphazamise inhliziyo yakho. Protect your heart. Vikela That's inhliziyo why yakho. the enemy targets your heart Yingakho isitha sona siphekophela enhlizweni yakho. if he wants to kill you. Ngoba afuna ukubulala. Heart issues. Inkinga But it zenhliziyo. all starts with the mind. Kodwa konke kuqala ngengqondo. Being sick and then it goes to the heart. Ugule bese ke enhlizweni. When the heart is sick, Inhliziyo mase igula you are ready to, sowulungela ukufa. because you are saying, angisakhoni. Inhliziyo yami ayisela amandla wokupompa. Seshayela phansi. Now the pains are doing what? Inhlungu zenzani? Afuna ukuvulela umphefumulo ukuthi uphume. Because why? Lo mzimba usakhona ukubamba le pain. Uzobuhlungu kakhulu ufuna ukuvulela ini umphefumulo ukuthi uphume. Yet it's not time. Kanti akusisikhathi. You allow things to deal with your heart. Vumela izinto ukuthi sibhekane nenhliziyo yakho noma zilimaze inhliziyo yakho. Protect your heart Vikela inhliziyo yakho. in all means. Ngazo zonke indlela. Protect. Yes, you'll go through troubles. Yebo uzodlula enkingeni. But one thing you must do, protect your Kodwa heart. into yodwa kufanele uyenze ukuthi uvikele People inhliziyo will yakho. trouble you. People will Abantu try you. bazokukhathaza, But abantu protect bazokuzama. your heart. Kodwa vikela They must inhliziyo not yakho. reach your heart. Akufanelanga bafinyelele enhlizweni yakho. It's better they end in your mind, but Ngabantu not go bathi into your engqondweni, heart. kodwa bangayi The heart enhliziyweni. is the throne of God. My heart Inhliziyo belongs to Him. isihlalo inhliziyo yami So I iyakho. will defend it by all Ngakho means. ngizoyivikela ngazo zonke indlela. You protect your heart. Uvikela inhliziyo yakho. That's where immortality begins. Yingakho kungafi bese You kuyaqala. begin to dress immortality. Uyaqala ugqoka You okungafi. begin to dress what does not die. Ugqoka okungafi. Now you go through fire. They are waiting for you to die, you pass. Balindele ukuthi ufe uyadlula uyaphuza. Because immortality Ngoba okungafi has been put on now. sekugqokiwe manje You eat sewugqokile. poison, poison does not kill you. Uzoshiyeka Immortality has been usabulala put on. ukungafi sewugqokile. You pick up snakes. Phakamisa inyoka.
You don't die. awufi Immortality. ukungafi Because you protected your heart. ngoba uvikele inhliziyo That yakho deaths that come because of you didn't protect your heart. kunokufa okuza ngoba zange uyivikele inhliziyo yakho That's why Jesus went through many pains. yingakho uJesu udlule enhlungwini eziningi But no one was able to pierce or have kodwa his heart. akekho owakhona ukuhlaba noma athole inhliziyo yakhe They did everything to him. bayenze But yonke the into heart, kuye they kodwa never, inhliziyo azange out bayibambe of the abundance of the heart, the mouth will speak. ekujuleni kwenhliziyo umlomo It uzokhuluma means the more you speak, kusho ukuthi mawusolukhuluma we know if your heart is dying. siyawazi uma ngabe impilo yakhe inhliziyo yakhe We iya know death in your heart now. siyawazi The more you speak, we know this person is dying. mawusolukhuluma sathi lo muntu lo uyafa Le inkulumo zakhe lo uyafa. Because out of, ngoba ekujuleni not out of the soul, out of the heart, the mouth shall speak. enhliziyweni umlomo And that's uzokhuluma where God has put eternal life. yilapho uNkulunkulu afake khona impilo So yaphakade if death enters your heart, uma ngabe ukufa kungena You speak enhliziyweni yakho ukhuluma ukufa hayi mina nini zingibuyela mina dala ngihlupheka. No, the person is dying now. lo muntu lo sekayafa ke The person is dying now. sekayafa ke lo muntu Akusisikhathi sokufa, but sekabanjwe lesikhathi kumele sidlule. Because lesikhathi asikho permanent. Because usemzimbeni kumele udlule kiko. But you begin to speak. kodwa qala Mina yakhuluma kunzima, mina ngisakhona. You'll see. Now your Zobona. dreams will change. Maphupho You'll see akazoshintsha. dead people in your uzobona dreams. abantu abafile They'll be emaphupheni eating wakho. with you in your dreams bazobe badla nawe Dead emaphupheni people. wakho abantu abafile because of your mouth. ngenxa yomlomo wakho Jesus says, the words that I speak, ujesu uthi la mazwi Are ngiwakhulumayo spirit. If they are spirit, awumoya there's uma eternity in awumoya kunophakade phakathi kwami spirit means eternal life. umoya kusho ukuthi Spirit uphile means phakathi endless time. umoya kusho ukuthi isikhathi esingapheli Speaking what is endless. ukhuluma engapheli Speaking what will manifest physically, ukhuluma lokho kuzobonakalisa but enyameni yet it will never end. kanti angeke kuze kuphele It will remain. kuzohlala Because God says, if heaven and earth will pass, unkulunkulu uthi amazwi nomhlaba but my kuzodlula word will remain. kodwa izwi lami It means lizohlala wonke lamagama wakhulumayo at the end nakusuka umhlaba nezulu kumele avele ukuthi bokhulumani sonke lesikhathi. That's why it says you'll be condemned by every way Nyawo lithi uzolahlwa yilo lonke izwi owayikhuluma ngomlomo wakho. When heaven and earth passes, uma amazwi nomhlaba be kudlula careful not to be left with condemnation. qaphela ukuthi ungasali nokulahlwa Ungasali nento ezokulahla, ulahla uNkulunkulu, ulahla amazwi wakho.